nami ngishayisa ngamahloni indaba ukuthi ngalala bese sakho omncane bese wamqeda ubutombi bakhe. Sizwa lezo mfowethu. Ase amqeda ubutombi bakhe bese kwakuyimina ngiyangitshela khona ukuthi ngisebenza kanzima lapha ngakho futhi ubona yonke indlela yokuthi kwenziwa kanjani. Yini lo ngitshela yona manje? Ngiyakwazi konke lokho mfethu. Ukubonani mfethu. Ngiyongifonela noma uPlayTV wena mfethu. Ngicela kodwa mina. Hayi ngoba ngidelela mfethu yabo. Mfethu wendoda saluhlala kulo mhlaba lo hleli kuyona ungaphumi lapho la ukhona. Uhlale kanjalo right ngazi. Ngoba ngempela uma ngangazi usukwethu banami. Abo mangazi usukwethu mfethu. Ngitshela wena sobonana mina nawe. Mina ngikwamukele ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kuhlelo lethu elithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Magasela. Kunobhuti secaleni kwami naye uze ngalolu daba bafethu. Asizukunaba kakhulu. Ake simnikeze ithuba. Ngimbingelele, ngimamukele ohlelweni lethu. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphela sisi. Siyakwamukela kwaBlack Life TV. Cela nje ubingelele umbukeli weBlack Life. Sawubona mbukeli. Sho, ubhuti uqhamuka phi? Angiqhamuka khona ngapha empangeni. Empangeni. Awungilandise bhuti wami. Uzosuka nje empangeni uzofika la ekhaya. Ufisa sikusize ngani? Ngibonile kakhulu ishow yenu lapha eBlack Life TV. Into bese ngicela ukuthi ningisize ngoba ukukhuleni kwami ngeke ngaba nenkinga. Bisamba kanje nomfowethu agcina sengimethe singana kube encane. Manje uhlezi ekhaya efuna ukubona lo muntu owamethe singana kube nami ngihlezi ngimdlalisa ingane kuba ngiyetshela awuzame noma isisu usibike noma komunye umuntu because mina ngihamba nomfana ngene ngidala futhi unawo. Yabo. Manje ngifisa uzoconfirm la ngoba ngifonela abantu bakwaBlack Life TV ukuthi bengisize bese ngikwazi ukukhuluma nomfisi ngoba umfisi mangamtshela lolu daba sisobabili angibulala ngisho ngibulala. Imake nami yangidida uconfirm noconfess. Confess mntama. Nami ngiyawusho khuleka ngikujaji. Kodwa phela ngisisilunga kulona ulimi lethu. Ngilona ulimi lethu mntama. Salithatha ngeperiod English nje sikhuleni. Ngisengasho sikhulumisa ukuthi ngiyakuzwa ngifuna urelaxeke. Ya ngifuna urelaxe yezwe ngiyazi ukuthi inzima. So nihlobene kanjani nobhuti? Sihlobene ngobaba. Yeah. Usisi? Phela usisi sihlukene naye. Usisi akazali ubaba wakho? Akazali ubaba. Uzala uma kabhuti kodwa. Yeah, uzala uma. Ovele wena nobhuti anizala umama oyedwa. Inhlanganiso ubaba. Yeah. So wena mhlawumbe uyishiya ngeminyaka emingaki ingane? Ngane mhlawumbe ngishiya ngabo 12 years kanje. Kodwa yena besifunda grade 12 matric. Nenza lento. Yeah. So ubhuti wakhe overprotective. Yeah, overprotective and futhi nginqoma ngisho ukunqoma mntama ngakho wabaleka. Yeah. Ngasho nje kanjalo wabaleka kodwa manje ngiyafisa ukubuyela lokushini. Lapho siphanda khona ngoba bekumuntu bengihamba naye kanje ngiphanda naye ngiyamazi umuntu osebenza kanjani usebenza kanzima. Yeah. Manje isifiso sakho ukuzoconfessa kuyena ubhuti. Yeah. Umtshela iqiniso usilengane ya. Kukhona yena akaxoxela kona mhlawumbe akufonela njengoba ningasahlangani mayelana nomntwana mhlawumbe ukuthi uyaba nestress nengane yakubo ukuthi akaza akhuluma into kanjani. Awuhleze ngikhulumela ukuthi yagula yena ngifisa nobaba engane aqhamuka ungathola umtholo baba engane amnquma ngisho unqomo. Umuntu nje heartless. Ngathi uzofa ngingasho ukuthi rest in peace ngiyadlala. Awusabi kodwa. Hayi anginalo uvalo into enginawuvalo la khona ukuthi nje uzothatha kanjani lento ngoba phela masuthi awunalo uvalo ngoba vele ubalekile ubuyamsaba uyaza ngakunquma. Hayi uliqiniso wena lokho. Umntwana pho wamtshela ukuthi akangasho ukuthi ingane yakho. Ya ngamtshela ngoba namanje nje manje ubhaleka la ku TV. Ngiyabona ukuthi umfethu akasibani ahlahle babengane. Ukuhleze ngifonele engitshela ukuthi kwenzakalani. Bese namanje usisi wami la uyagula nengane yagula ubaba wakhe futhi asemsweni. Nami mhlezi ngimduduza kanjalo.
ngihamba umfowethu mina ebengiphila naye. Manje ubona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi umtshele iqiniso. Isona isikhathi esifikile mntwana. Asikusize baba, sikubambe isandla sibone ukuthi le nkulumo yakho naye ubhuti wakho, half brother wakho izoba impumelelo yini. Mina ngiyafisa ibe impumelelo. Ngiyafisa kakhulu mntwana. Oyo le Black Life TV sechazile ubhuti lonke udaba lakhe walala nengane ezalwa uma ka step brother wakhe. Kusho ukuthi bona benobra wakhe bahlobene ngobaba. Kodwa omama babona abantu abahlobene ngomama. Bese kuthi ubhuti wakhe njengoba ezalo baba wakhe uma wakhe unayo enye ingane so egado yena lo bhuti. Umama kabhuti usakhona saphila? Mama kabhuti. Yebo usakhona phela. Okay. So into afuna ukuyenza ufuna ukuconfessa kubhuti. Amtshela ukuthi ingane yakubo lencane imithiso yena. So nje behleli njengobhuti wakhe eduze wengane mise ebuye avakashe ayenza. Okukhulu kakhulu nokubhlungu engikuzwile ukuthi uthathe nomntombi bengane. Ngiqinisile ngithi? Yebo seyiqinisa lokho. Ubona wangibalekisa kakhulu elokushini. Wasekha phansi kubhuti wahambe elokushini ngenxa yaleso sizathu. Uyafisa ke namhlanje ukuthi alithathe udaba amtshele ubhuti. Sizothatha kanjani ngoba uma echaza ukuthi indlela yona ubhuti akayena nje umuntu olula and umuntu oyingozi. So asazowenzakalani? Asenze lokho akufisayo. Azama ukumfanele ubhuti sizwe kuyena ukuthi uzothatha kanjani lo daba. Asimfanele. Hello. Yebo sawubona njani? Yebo sakhulumeni. Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicela nje bhuti wami ngokukhulu ukuthobeka nginikeza ubhuti oseduze kwami ufisa ukukhuluma nawe. Black Life TV. Yebo uMlangeni Magasela wakwa Black Life TV kunohlelo silenzayo oluthi sikhipha izimfihlo. Okay, ngiyacela bandla uqhubeke nalokho kade usucabangela ukuthi uyibambe ikholi. Uze ubhuti lo ubhuti wakho ofisa ukukhuluma nawe ukuthi uthini. Hamba kahle kodwa baba. Yo baba ngikhuluma naye. Ya mfethu ukhuluma naye bese ubhuti wakho so incane mfethu yabo uzalwa nawo. Yes, ungasho kanjani? Hamba kahle mfethu. Kuhamba bakufanele ngo-Black Life Bese kwenzeka bese imfihlo bese nami ngisaba ngisho ikhuluma ngishayisa nangamashweni. Ngakwazi ukuthi ngiqala kanjani. Kodwa futhi nami ngishayisa ngamahloni indaba ukuthi ngalala bese bese sakho omncane bese wamqeda ubuntombi bakhe. Azamqeda ubuntombi bakhe bese kwakuyimina bese ngisebenza kanzima lapha ngakho futhi ubona yonke indlela yokuthi kwenziwa kanjani. Yini lo mtshela yona manje? Ngiyakwazi konke lokho mfethu. Ngibonani mfethu. Ngiyongibolela noma uClick TV wona mfethu. Ngicela kodwa mina. Hayi ngoba ngidelela mfethu yabo. Mfethu wendoda saluhlala nomhlaba lohleli kuyona ungaphumi lapho la ukhona. Uhlale kanjalo right ngazi. Ngoba ngempela noma ngamazi usukethu banami. Ngoba mangazi usukethu mfethu. Ukutshela wona sobonana mina nawe. Ngokungathi ngifonela mina ngitshela ngalabantu bakho mina. Ngixolela mina ngenze isirious mina. Ayikho ngitshela. Mfethu. Kwakuyiphutha bese kwenzeka mfethu. Eish. Oh God. Yabona masekunje ngana nokuthi ngithola kanjani usizo cause manje ngoba umuntu ngiyamazi ukuthi Uyingozi. Uyingozi. Andukadiwe futhi lapha. Uyagada? Uyagada. Dasa nedakamizwa manje inkinga yakho. Hayi wena. Ngani nami ngisiza kanjani la Black Life ngifanele. Ngi-protection. Hayi ngi-protection sikwenze ubulungiswa. Mhlawumbe ubona ukuthi mesimfonela thina sikhuluma naye khona ukuhlukile azokusho. Ngiyacabanga. Ngiyazama ukumfonela. Angazi ngizothini. Hello. Yebo sawubona bhuti unjani?
ngiyabona ngizofunda kahle ngithanda ukukhuluma nani ngithumile kancane. Ngiyacela bandla ungiphi ngiyaxolisa kakhulu, cela ungiphi indlebe, ngiyakucela bhuti wami. Ya, ngiyakupha indlebe ngiyalela. Sure mfethu, ngiyazi ukuthi lolu daba lolu lethwa ubhuti wakho ungitshela ukuthi you guys are related ngobaba. Ya, uqinisile mfethu into kanjalo. Uyasho ukuthi ushaya iflop lana khona kwenzeka leli phutha alishoyo and akazi nokuthi enze kanjani mefusa ukuthi yena likhulume leli qiniso ngoba uyakubona ukuthi uyasafarisha wedwa nomntana mefisa ukuthi kube khona indima azoyidlala ukuze at least ukuthi ukuxega nangakuwena. Ithatha into enza ukuthi amasimami nje mfethu ngizolenza ngizolenza ngicabanga. Ya Ngingane incane kanje yazi ngiyamona kunjalo futhi ngiyona kula hlahla ngikuyeke. Wenza iphutha mfethu angazi noma Wow, selfish into njalo kuphela yabona selfish into njalo futhi akenziwa nje ya qinisile. Sijabule ngalo muntu nganayikhaya sazofika abantu bezokuhlobo omusha hayi le nto enziwe lifana. Ya futhi ngiyacabanga nje ubuhlezi uhamba naye indlela zakho uyazazi. Lifana leyo yazi manje ukuthi manje ihlungu lenze manje futhi ukhathele omunye wasemndenini. Ya ngicela bandla ufuna uqinisekisa lokho kusho yena uthe umntwana urelated nawe kuphela hayi naye yena kazalo baba wakho kuyiqiniso lokho. Intombazana yazazi Hey sorry bro wami, ngicela bandla uthatha isikhathi think about it, mhlawumbe mawukuthi uzokwazi uphinde uzama ukusifonela noma nathi singakufonela sikucheck sibone isimo singasilungisa kanjani. Ngicabangela umntwana ukuthi nawe futhi ukuthi ungagcini ulebondla ingane ekhona baba even though i-relationship yakho naye ubhuti ingeke isafana. Ngengane sisele ngiyonje mina vele incane ngeke manje ngikula manje yabona. Ukuqhubeka ngiyonje futhi kuthini yabo loya akahlale lapho mfethu yena nje yena into eyideserve usabuka nemizimba yenkomo ngoba manje awacabanga. Ngiyakuzwa bhuti wami, mina manje ngisasho kuvumelekile indlela ozizwa ngayo from ubhuti othanda usisi wakhe. Ngicela ukuthi kuneze ithuba ucabange musu right noma ngabe it takes 2 weeks uzobona ukuthi uhlanganisa kanjani njengendoda. Ngisiyaxolisa kakhulu. Okay, Sharp. Yo, Tom. Uzizwa kanjani? Hayi ngizizwa usuwehlile nomthwalo mahlombe ngoba sengazile uconfessa ngikhulume nabantu baku-CV nami ngiphe usizo usungikhulisa lapho nalapho. Angibonga kakhulu ngalokho. Kodwa uzwile kuthi ungaqala uvele ngala? Ngizwile Fanele uyigade kakhulu. Kodwa sengijabulisa ukuthi ngizwe nevoice yakho. Wena unayo ingane kwenye indawo ngaphandle kwale ngane le esikhona? Hayi anginayo. Okay. Njengoba dechaza kodwa ubhuti umzwile uthe yena ingane yakubo ufana abe ingane yakho. Ingane yakhe inani ngoba phela nabandawonye nobra wakho. So wena ubuka ingane ikhula phambi kwakho uyasho ukuthi ikhula sihlahla. Ngabe minjalo imicabango yakho ubona umntwana? Hayi engekho njalo mntana. Angikwazi ukwenzeka nje ngoba phela ngiyokuganga seyingane encane. Nawe usuyingane manje. Hayi cha hayi mina sengisho ingane ngendlela bebuye ngayo. Ngikhuluma nomfowethu. Bukelo Black Live mina angazi ukuthi ngizothini kulolu daba kodwa I pray to God ukuthi lo bhuti lo satshwayo ngekho la athole indlela ukuthi athi ukuthi ukhula down a bit and ngiyazi mina ngoba ngisarround abantu besilisa ukuthi abantu besilisa abawubhuti ba protective kangakanani when it comes to osisi babo yayibo leyo nto and I love that for myself. Angifuni uqama amanga okubalekile nengikufisayo njengamanje ukuthi ubhuti akaqhubeka ahlala lapha khona azabona ukuthi uphephe ngokwanele. And ngiyafisa ukuthi linye ilanga lengane le engamazi ubaba imazi ubaba nokuthi mina sisifiso ukuthi athi play part. So unfortunately indlela ingane yenze kangayo yenza ukuthi ubhuti kasisomdala angakwazi ukumamukela ubaba wengane njengomuntu ongakwazi ukukhulisela ingane yakuba umntwana.
Angazwa nokwakho ukuphawula kuthini. Ufisa kwenzeke kanjani ngokubuka kwakho ucabanga ukuthi mhlawumbe into engabasiza bonke bobathathu. Umntwana okhulelisiwe, ubhuti kamntwana, kuphinde kuzoba lo bhuti lo okade ewumngani kabhuti futhi bezalo baba oyedwa ubhuti wakhe, biological brother. Mina ngazi siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Ngiyanithanda njalo. Ningakhohlwa ukusubscribe futhi kubalulekile bafethu. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikupha imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.